Ukufika kwa-Ronaldo Lina kwi-Kaizer Chiefs kwengeza amandla eminyangweni unozindi beqembu, kodwa kwenza isikhathi sibe nzima kakhulu kunozinto senesikhathi eside khona. UBruce Mvuma, uLina oneminyaka engu-28, ujoyine iqembu njengomdlali okhululekile ngemuva kokuphenduka umdlali wamahhala kwiqembu lakhe langaphambilini iSekhukhune United. Nangaphezu kokudlala kabe emdlalweni bebhekene neStellenbosch FC, okwenza waphuthelwa ngamathuba amancane okungena eqenjini lokugcina leBafana Bafana elalibheke kwindebe yomhlaba. uLina waziwa ngokukwazi ukuvikela amabhola angenayo ngokushesha, futhi kulindeleke ukuthi ancintisane noBrendan Peterson ngesikhathi sokuqala emdlalweni. Ngaphandle kwenkundla, uLina uphinde aziwe ngokuba neziqu zemfundo kanye nezohlelo lwemidlalo. Ngakolunye uhlangothi, uMvuma ungumkhiqizo wesikole saleli qembu. Ubhekene nesikhathi esinzima kakhulu ngemva kwesizini edlule engajabulisanga, lapha adlala khona imidlalo emihlanu yeligi kuphela ngenkathi ethatha indawo kaPeterson owayelimele. Isikhundla sikaMvuma eqenjini sibukeka sisenkingeni enkulu. Nakuba ingwazi yeqembu iDumele Nkhune wagcizelela isidingo sokusebenza ngokuzikhandla ekuncintisaneni kwabo kunombolo 1, uMvuma kubika ukuthi akazange asilalele ngokuphelele leso seluleko. Ngokufika komqeqeshi omkhulu uFernando da Cruz kanye nomqeqeshi onozinto Oliver Sorin, isikhathi sangaphambili kwesizini sinikeza bonke abadlali ithuba elisha. Nakuba uMvuma esanda kusayina isivumelwano esisha, kumele afakazele ukubaluleka kwakhe kubaphathi abasha bezobuchwepheshe. Kungenjalo, isizini ezayo ingase ibe yisahluko sakhe sokugcina eNaturena njengoba uLina efuna ukuzakhela igama.